Phefumulo wami lalela uThixo. Siyabonga Baba. Siyabonga, we salute you Father.
In Jesus' name. Thank you, Jesus. Hallelujah. Sisekulomumo bazalwane wokhuleka sithi mphefumulo wami lalela uThixo. Sizongena sonke emthandazweni. Oh hallelujah, kubekekile enhlizweni kaBaba ukuthi ake siphakamise izwi lokubonga kuSomandla ukuthi ukhetho luhambe kahle kwaba nokuthula. Hallelujah, ngoba thina besithi thy perfect will be done in South Africa as it is in heaven. Phefumulo wami lalela uThixo. Ake sibonge. Siyabonga Baba egameni lika Jesu Kristu umNazaretha oyingcwele. God Almighty, our everlasting Father, great who I am, the same yesterday, today and forever. Siyabonga Baba, siyabonga, sibonga ubukho bakho kule ndawo. Ziyezwakala izigi zomnyathela kwakho. Kakade Baba size kuwe, kakade Baba sifuna wena. Phefumulo wethu kulangazelele njengendluzele yomela amanzi, kanjalo umphefumulo wethu womele wena. Siyabonga Baba wethu othandekayo, silibandla kade sikhuleka ngenxa yezwe lakithi ukuthi ukhetho aluhambe kahle lube nokuthula, ngoba besiwezwa amadimoni ukuthi ayanyakaza afuna kube nechaos eSouth Africa. Kodwa siyabonga Thixo wethu oyingcwele ukuthi ubeka ibandla, Thixo wethu oyingcwele emhlabeni ukuthi li download intando yakho ukuthi yenzeke emhlabeni njengalokhu yenzeke ezulwini. Baba siyabonga ukuthi uyalalela uphendula imkhuleko. Thixo wethu namandla wonke. Nkosi yami nembala iSouth Africa eka Jesu and uJesu ngowe South Africa. Siyabonga Heavenly Father ukuthi uSathane la yekhona ujabhile ngoba icebo lakho Somandla kalisoze lavinjwa umuntu. Ezulwini kulawula wena, emhlabeni kulawula wena, ngisho nangaphansi komhlaba kulawula wena. Siyabonga Baba egameni lika Jesu ukuthi inkazimulo yakho Thixo wethu namandla wonke iyabonakala. Ngegama lika Jesu Kristu ngawusoze wavuma impango iSouth Africa ibe impango kaSathane. Sibongile Baba wethu oyingcwele, sibongile ukuthi kube nokuthula Baba wethu namandla wonke, nala uSathane abezama ukuvusa imililo, wehlisa imvula yakho yokulunga yacisha imlilo baswayisitha. Siyathandaza egameni lika Jesu ukuthi kusaqhubeka Baba wethu namandla wonke, kuqhubeke konke ngokohlelo lwakho lwasemaphakadeni. Sibonga Baba ukuthi uSathane angeke yenzeke intando yakhe, lisekhona ibandla, bese khona abathandazayo, bese khona abaphebezayo. Baba wethu namandla wonke, siyakubonga egameni lika Jesu Kristu. Sibheka izinto ezinkulu ngezwe lakithi. Thixo wethu namandla wonke, siyabonga ukuthula kwakhe aqhubeke kuyengamela iSouth Africa. Siyabonga Thixo wethu namandla wonke ukuthi labo bamisileyo kulesi sikhathi, Thixo wethu namandla wonke, Nkosi yami basebenzise kuphumelele lakhe icebo. Siyabonga konke akuzenzekeli, kodwa sibonga isandla sakho esinamandla. We thank you Father, we bless you in Jesus' mighty name. Hallelujah. Thank you Jesus. Oh hallelujah. Singathi gozololo phansi bazalwane okomzuzwana. Amen. Hallelujah. Siyaqhubeka bazalwane nendaba yethu yokubaluleka kwe local church. Amen.
ngokuzithoba sibingelele umoya ingcwele khona phakathi kwethu, sibingelele obaba be-leadership, sibingelele bonke abasevayo kuma-departments, sibingelele abasihambele, sibingelele abazalwane bonke, obaba nomama, abantu abasha egameni elihle lenkosi yethu Jesu, amen. Bese kuthi ngokukhethekile ngibingelele isithandwa sami ubaba Mahlaba egameni lenkosi yethu Jesu, amen. Isimanga bazalwane ukuthi after 34 years i-feeling engaba nayo mhla ngithi yes to him ngisenayo namanje. Hallelujah, amen, amen. I love him more and more. Hallelujah, my darling husband, amen. Hallelujah, amen, hallelujah. Siyambonga bazalwane uThixo muhle ngendlela emangalisayo. Sibonge naku MC, siyabonga, amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Nami ngizibongele enkosini ukuthi ngiphelele ithuba. Ngibonga ubaba uNkulunkulu amethembelele pulpit ukuthi amen. Abone kukuhle ukuthi ngidlulise lokho uNkulunkulu akubeka enhlizweni. Sizongena bazalwane ezwini khonza ngalo elapha kuLuke chapter 10 uzongifundela ku34 no 35. Amen. Luke 10 verse 34 and 35. Osetholile ngicela ufundele. Waya kuye wabopha amanxeba akhe ewathela ngamafutha newayini. Wamkhwelisa esilwaneni sakhe wamusa endlini yezihambi wamgcina. Ngangomuso wakhipha odenariyo ababili wabanika umninindlu wathi kuye mgcine nalokhu okolekelayo ngiyakubuyisela kuwe ekubuyeni kwami. Sicela sibongele. Father, we bless your name in the name of Jesus. Amen. We receive the word, Father, this morning. Ozokhuluma ngalo phezu kwempilo zethu mdala weyinsuku ukuze kuguqulwe ingqondo zethu, mighty God, ze-alignwe necebo lakho egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. We receive your word this morning, mighty God, in the name of Christ Jesus. Amen. Amen. Siyabonga. Lo muntu bazalwane usiziwe. Ziningi izinto noma abantu abaye bafika kodwa bahluleka ukumsiza. Ufikile umpriest, wafika umlevi kodwa bahluleka bamgwemela abangamsiza. Kodwa kwafika umSamariya olungileyo omele uJesu Kristu wakwazi ukumsiza. Siyambongela bazalwane umuntu osindiswe ngoba yena kufanele elifanele izulu. Amen. Iningi lethu nami ngingomunye walabo engangiyoya esogweni ngigijima. Kodwa uJesu wafika ngomusa wakhe wehla endaweni yakhe yoMkulunkulu waba umuntu ebantwini njengoba wehla umSamariya olungileyo embongolweni wehlela kulo muntu wambopha amanxeba wamthela ngamafutha newayini wamonga bazalwane. Emva kwalokho wamkhwelisa embongolweni yakhe akangamshiya esigangeni wamyisa endlini yezihambi. Yezwakala bazalwane. Sibonile ukuthi indlu yezihambi i-local church umgcinindlu sabona ukuthi umoya oyingcwele. Asisho class umoya amen. So ke kuyabonakala bazalwane ukuthi lo muntu ukube wasizwa kodwa washiwa khona lapha esigangeni wayezogcina mhlambe
enze njani efile kodwa kuze asimame abe strong abe restored kwadingeka ukuthi ayiswe phi endlini kuphi asikhulume bazalwane endlini yezi amen kwayalezwa umgcinindlu ukuthi akamgcine amen wakhishwa denariya ababili ukuthi indleko ozongena kuzo uma kuze kweqa ngiyokukhokhela noma ngiyokubuyisela mhla ngibuya uJesu uyabuya bazalwane and umoya oyingcwele umninindlu unikezwe iwash amen and sometimes uma umuntu oxhumene noNkulunkulu uyaye uyifile icry kamoya oyingcwele amen ngoba sengathi ubuka ini iwash ukuthi isikhathi sami siphelile ubabudla ngokusho uma efundisa ngokubuya kaJesu ukuthi ubaba ube active emhlabeni for 2000 years amen emva kwalokho eseqeda u2000 years wakhe kwehla uJesu noJesu wafike waba active u2000 years wakhe aye amqedela esesemzimbeni amen kodwa uJesu bekavele ewucaptain wempi avele eyangel of the Lord kodwa wazoqedela u33 years ka2000 wakhe esenyameni wathi uma eqeda wathi kumele ukuthi ngihambe ngoba uma ngingahambi kukhona lo ongezukwehla wehla umoya oyingcwele ngosuku lwePentecost ngoba umuntu unikezwe ilizwi ka6000 years ngiyezwakala bazalwane soke nomoya oyingcwele amen ulokhe buka iwash ngoba isikhathi sakhe asinikeziwe senze njani siyaphela haleluya soke uyena mninindlu osigcinileyo bazalwane usigcinela kuphi kwi-in endlini yezihambi local church i-local church eyisimiso sikaNkulunkulu uyathanda awuthandi i-local church iyisimiso sikabani bazalwane sikaNkulunkulu ayikho enye into ongayimisa ngaphandle kwale emiso uNkulunkulu akakwazi umoya ingcwele ukugcina ugijime entabeni you need to submit kwi-local church like it or not baningi namhlanje abantu sikushilo kaningi namhlanje ababeza isulu zamadimoni abanye bebephathisiwe ngenxa yokuthi abaphatheki balimala kwalimala nento abebeyiphathisiwe amen ngoba i-relationship nawo yakho noNkulunkulu ibonakala ngokuthi usubmithe kangakanani kwi-local church awukwazi ungayihloniphi i-local church eyisimiso sikaNkulunkulu ube right noNkulunkulu ngiyezwakala bazalwane indlela okhonza ngayo osubmithe ngayo kwi-local church iyona eshoyo ukuthi i-relationship yakho noNkulunkulu injani ngoba khona abantu abathi hayi mina ngiphathwa iqinisa awuphatheki soke kuyasitshela lokho ukuthi kunenkinga kulayini okuxhumanise nezulu ngoba umoya engcwele ukwazi ukugcina kuphi bazalwane ukwi-local church ukhona amen umoya engcwele ugcina ukuphi kwi-local church soke that's why kubalulekile ukuthi thandaza uNkulunkulu akusize uma uzothandaza uma uzodla uthandaza uma uzophuma uthandaza
uma uzofuna umsebenzi, how much more? Niyangizwa bazalwane, into ephethe inguna phakade lakho. Ngoba indlela oseva ngayo kwi-local church, okhonza ngayo kwi-local church, iyona echaza ukuthi uyapi la uyakhona. Bembulekelwa laba bathi ayikho indlela eyezulwini ehamba la uthanda khona. Sibekela umgwaqo bazalwane oyizwi likaNkulunkulu. Ngeke uholo umoya, uthi uholo umoya uphambane nezwi. Ngeke uthi mina ngihamba ngezwi angingene kamoya ingcwele. Ama-twins ngeke uhlukanise izwi nomoya. So-ke uma uwumzalwane osindisiwe owazana noKristu, yiba ne-local church la kuzokhonjwa khona ukuthi ukhonza laphaya, wondliwa laphaya, ukhuliswa laphaya, utrainwa laphaya. Hallelujah. So-ke it's a pity bazalwane uthi omunye umzalwane into ebuhlungu ukuthi amabandla, local churches asephenduke aba i-marketplace lapho abazalwane bedimanda khona izinto ezisuitha bona ukuthi what I need. Amen. Abazalwane bafuna ukuya kuma churches that are cool. Oh, pastor bakhona, they are cool. Worship team yakhona, they are cool. Niyangizwa bazalwane? They want cool churches. That's why uthola ukuthi abazalwane bayagxuma. Namhlanje ula, kusasa ula, ngalonyaka ula. Umbuzo ukuthi uneminyaka emingaki wasindiswa? Ngina 10 years. Ngasindiswa. Usukhonze kuma local churches amangaki? Awu 20. Amen. Kusho ukuthi ngamanye amazwi uhlala uhafonyaka kuleli ahamba yekwelinye afune elinye. Hayi nalela lihambisana nami, ivibe ayikho. Abazalwane isikhathi sisimbi kangaka babe nesikhathi sokudlala. uJesu uyabuya bazalwane. Ku-right ukuthi ufike ebandleni mhlawumbe uqhamuka kwenye indawo uhlale ulalela umoya ingcwele ukuthi baba ungilidela kule ndawo. Niyangizwa bazalwane? Ume uthandaza, umethe umoya ingcwele, no. Lalela umoya ingcwele. Niyangizwa bazalwane? Ngoba uma ugibela itekisi wenza sure ukuthi iya kwaV. Uma ingayikhona uyayigibela yini? Ufuna ukuba nesiqinisekiso ukuthi iya la engiya khona. How much more bazalwane? Ngoba lento esiyiyo yokuba abantwana bakaNkuluNkulu iphethe inguna phakade lakho. So-ke kubalulekile ukuthi yiba sendaweni, gibela itekisi elizokuyisa la ufuna ukuya khona, noma la ubizelwe ukuya khona. Ngoba istop sethu bazalwane yizulu. Angikholwa ukuthi kukhona umzalwane osindisiwe oye wahlangana noJesu ofuna ukuba sebandleni nje lezokitazeka khona. Hayi ngafika ngibesasikitaza manje hayi angisakitazeki, sengiyalishintsha mina ngifuna la ngizokitazwa khona. Asizungene ezulwini ngokitazwa. Niyangizwa bazalwane? Kodwa sizongena ezulwini ngokuthi samukele uJesu
uma sesimtholile uJesu sihlale phansi sifundiswe ngoba singabafundi asiwona ama church goers. Akashonga uJesu ukuthi hambani umhlaba wonke nenze ama church goers, uthe nenze abafundi. Njengoba kade esho nje uma Mkhanyile ukuthi uba Mkhanyile akekho ngenxa yokuthi kusizwa ama students ngoba kwenziwa njani kuyabhalwa. So ke nawe kwi local church uyafundiswa azofika amaphepha azothi ufundeni. Niyangizwa bazalwane, izinto ezizoqondana nawe ngqo. Hallelujah. Noma bangakuthandazisa abazalwane, uyathi umyeni amave kunzima ukuthandazela umuntu ongathandazi. Zizofika izinto. Niyabona ukuthi things are getting tougher. Ukuthi udleni mzalwane. Ngishawe uvalo bazalwane omunye ku Facebook uthi namhlanje ngithatha isinqumo sokuthi ngiyahlukana noNkulunkulu ngoba uhlulekile ukufeza izidingo zami. Uthi for 10 years ngithandazela umsebenzi ngingawutholi for 10 years. Niyezwa bazalwane, ngithandazela umsebenzi ngingawutholi. So ke ngincama ukugashula ukuhlukana noNkulunkulu ngenxa yokuthi umsebenzi nginjani angiwutholi. So ke uyabona ukuthi kwawona umsebenzi ungangawuthola kanti kulungiswa wena ukuthi uzufike la othi msebenzi onomsebenzi. Niyangizwa bazalwane, ngoba uNkulunkulu he takes his time edila nawe. Ayiyona inkinga into esifunayo kuThixo. Niyangizwa bazalwane, uma uzi-understanda indlela zikaThixo njengoJosefa izinto ziphambana nephupho lakho, kodwa uJosefa into eyamsiza i-divine connection noThixo. Ufike kwaPotifar ube semgodini uThixo abe nawe, udayiselwe eEgypt uThixo abe nawe, kwaPotifar uThixo abe nawe, wehlisele ejele uThixo abe nawe. Ngoba iminyaka eyinkulungwane kuThixo ilingana nosuku olodwa. Niyangizwa bazalwane, njengoba ukhonza uqhubeka uphila empilweni yakho yokholwa, you are coming closer to your breakthrough. Ezinye izinto zideleyiswa ukuthi uThixo uyakubona. Omunye ama blessings ayamphakamisa amsuse kuNkulunkulu, akubona ukuthola umsebenzi nongawutholi. Kodwa it is a state of your heart. Fana nomuntu othi nje, hawu mina mhlangana nama millions. Hawu uyongibona endlini kaJehova. Ave ngiyonikela. Uyazi uma uhluleke manje uyovese ubone nje ukuthi ukhipha le mali million yami, hawu laphunguka. Niyangizwa abazalwane? Uqala nini? uThixo ayibona inhliziyo yakho nini? Abona ukuthi lo ngingamethembela ngoba wethembeke koncane sengizokubeka kokukhulu. Akekho bazalwane umuntu ongaziphilela ngokwakhe njengelungu emzimbeni kaKristu uyadinga ukuhlala emzimbeni. Siyesasho ukuthi isandla usibona sikwazi nje ukuphakamisa induku inja ikhewule ingoba isandla sisemzimbeni. Kodwa once aba disconnected inja ibona ukudla. Glory to Jesus.
ungaze uzibone ngathi khona into okwazi ukuyinqoba kanti you are connected. Be disconnected uzoyibona into yakho. Ngisho izilwane eziyingozi amabhubesi zenza sure ukuthi zifuna ukuyikhipha inyamazana intantalaze yodwa. Bazoyishiya lezi eziningi baqondane nale eyodwa ngoba iphumile kulezi ezinye. I was so blessed bazalwane ngenye imini ngibona umyeni wami usangithelela ngokuthanda uhlelo lwezilwane. Ngibona amabhubesi azohlasela abadwengula lenyamazane le angisazi igama layo. Zabaleka lezi ezinye zibaleka nokuphila kwazo. Ngathi Nkosi yami nansi into engayithandi kulolu hlelo. Uma sekhona isilwane esibulawayo, hayi tekuseni njalo kwashunqa intuli kuqhamuka igroup bazalwane yazo lezi ilwane kwathiwa ezesifazane. Niyangizwa bazalwane? Kwathiwa amadela kufa. Ngaba nento yokuthi lento spiritually uma zonakala izinto ebandleni yingoba thina abantu besifazane asiyithathanga iposition yethu. Wo hallelujah. Once abantu besifazane baphakama kuthiwa babizwe izinto uma zonakala ukufa kwenyuka ngamafastela kukhulunywa ngama incubators. Yasinda ngathi ngeke sihlulwe izilwane bazalwane. Bakwazi abantu besifazane izilwane ukusindisa inyamazana. Oh hallelujah. So ke nathi kwi local church ezabantu besifazane, if we can take our position, sithandaze, simfune uThixo ngoba ziyonakala izinto bazalwane kanti kulimele lapha kumuntu wesifazane. uMose wake wahletshwa uAaron kanye nodade wakhe uMiriam worship. Niyangizwa bazalwane? Eke yahlabelela uIsrael eqeda ukuwela walida ibandla ngengoma ihashi nenkweli yalo ukuphosa olwandle. Glory to Jesus. Kodwa simbona eshifta kwiministry yakhe. Uyahleba. Niyangizwa bazalwane? Uhleba umuntu okhonjwe umunwe kaThixo noAaron. Niyangizwa bazalwane? Ukwi leadership uhlangana noMiriam worshipper. Bahleba umuntu omunwe kaJehova ukhombe kuye. Niyangizwa bazalwane? Wehla uNkulunkulu wathi Mose, Miriam, Aaron hlanganeni entendeni lokuhlangana. Glory to Jesus. uNkulunkulu wehla ngefu wathi nihlebeleni inceki yami uMoses. Niyangizwa bazalwane? Angithi badala uMoses mncane ngoba ifavor kaThixo bazalwane umunwe kaThixo ukhomba ngokwawo. Bayakhohle ukuthi akukho ekhaya la kusenkonzweni la. uThixo bazalwane wabashaya kodwa umuntu owashaywa uMiriam wabamhlophe uqhoko. Kwadingeka ukuthi ayovalelwa ngaphandle kwekama. Ngiyezwakala bazalwane kuthiwa as long esagula ibandla alimuvanga thila zaphulukiswa. Once kwagula umuntu wesifazane ekwi local church ibandla liyema kuze kuphila umuntu wesifazane. Bantu besifazane kwi local church, let us stand our position. Asibizelanga ukukhuluma, asibizelanga ukuhleba.
amandla. Niyangizwa bazalwane, kanti kugula umuntu wesifazane. Aphile. Liqala ukunyakaza. Oh hallelujah. I-local church bazalwane ibalulekile. Awukwazi kuba i-rolling stone. Rolling stone gather no moss. Niyangizwa bazalwane? So we need to have a local church la usubmita khona, la wondliwa khona, la ucorrectwa. Ngoba abantu abaningi bafuna la bengezubonakala khona aziwela zazivukele. Niyangizwa bazalwane? Abhambalale azazivukele akwaziwa. Nala ukuthiwa ningadeyithana ilungile boyfriend eyodwa ezilonke yaziwa. Niyangizwa bazalwane? Kwezinye indawo kuthiwa bake baphakame abadeyithayo. Amen. Thiwa senihlale ndawonye isikhathi esingakanani. Awu bashayile izandla bazalwane. Anazi lutho nini. Amen. So ke abantu bazalwane bafuna ukuba la bezoba khona babe nale good feeling. Oh, I feel good. Niyangizwa bazalwane ukuthi uNkulunkulu khona. They don't care as long as they feel good. Ikune vibe. Noma ezela enkonzweni uyabona nje uze ngoba uthe kumngani wakhe hayi sobonana enkonzweni. Kukhonzwa nje akezwa lutho iyophuma nini inkonzo ngoba ukwi appointment. Enkonzweni indawo yokuhlangana la kwenziwa khona ama appointments. Awunayi appointment noThixo. Niyangizwa abazalwane? Ama feelers akho anyakaze athi oh hallelujah, ikhala lakho laka moya ngiyamuzwa. Niyangizwa bazalwane? Umuzwa abantu bengamuzwa. Kodwa wena umuzwe ngoba ukwi divine appointment noSomandla. Awuzange ebantwini uze kuye, uyakwazi ukumhogela. Umhogela ungena eminyango. Glory to Jesus. Ukuthi ukhona uSomandla. Uyophuma I-worship bingekho ezingeni uyazi ngiphume ngingezwa lutho. Niyangizwa bazalwane? Hayi worship. Wena uze nani? Niyangizwa bazalwane? Ngoba ubring and share kwi local church uzwa uthwele uNkulunkulu wakho nomunye ethwele ubukho bukaThixo kuhlangana inkuni ezinomlilo. Niyakizwa bazalwane? Amademoni aphelelwe indawo. Umbone lo mzana leyo eshintshe izihlalo. Uhlala lapha uyasha. Athi uhlala lapha uyasha. Glory to Jesus. Ngoba siza sonke sinento yokuthi siye ebukhoneni bukaSomandla. And uThixo asimqali la endlini, siza simthwele. Uyazi ubaba uke bazalwane invitewe kwezinye indawo ngiyakutshela shumayele
ngisho sisibakhona imlenze beyithe kuvelela. Niyangizwa bazalwane? Ulokhu intercedile. Moyingcwele. Oh hallelujah. Uzuthi uyaqala ngembamadwala. Glory to Jesus. Kuqhuma nje inhlansi zokuthi la kuyasetshenzwa. Ubona ukuthi uma ungamazi uThixo ohamba naye. Glory to Jesus. Ungaphuma iphelile indaba yakho. Ngoba it's not about verse. Niyangizwa bazalwane? It's about i-connection yakho noThixo. And usenkingeni ngoba la kwi-local church utrainelwa khona izizwe. Niyangizwa bazalwane? La okuzofanele uNkulunkulu aqinise ibunzi lakho. Uyishumayela iholiness. Bancimfe. Niyangizwa bazalwane? Kodwa ungabesabi ubuso babo ngoba uzothi usulele. uThixo athi mina bengithe utheni. Ingakhahlalisha ubaba ukuthi if you are a leader you need to be an independent thinker. Ngoba ningazi-discuss izinto niqede. Uthi usuwedwa embhedeni uThixo afika athi uyabona le yanto. Niyangizwa bazalwane? Kudingeka uphakamise izandla uwedwa. Ngoba into esifunayo bazalwane ubani uyena. Noma bangakushiya abantu kodwa uma yena ekhona. Ngoba abantu bancama ukuhamba nabantu balahlekelane noThixo. Umuntu akanazulu akanasoko. Niyangizwa bazalwane? Abantu abazothi ngifuna izulu ikhaya lami. Oh hallelujah. You must make sure ukuthi usendaweni enjani. Right. La kuhlangana khona isikhuni. Oh hallelujah. Ngake ngasho athi umyeni wami akwa invite kwenye indawo. Ngeke ngisho ukuthi kwakuyisizwe sini. Yo bazalwane ngangilibona inguzanguza yetshe imile. So uyashumayela nje ngelwa naleli dwala. And ngiyayiswa into ayizwayo because we are one. Niyangizwa bazalwane? Ngabona ukuthi la usesizwa ukuthi uhamba nobani. Even sekuyodliwa, the atmosphere was very bad. Very bad. So ke kusizwa ukuthi ukhakhayi luqine kangakanani. Glory to Jesus. Ithi isimo iatmosphere ibad when ube good. Glory to Jesus. Overpower ama spirits akuleyo ndawo. Zikhona izinto osizakala kuzo. Niyangizwa bazalwane ukuthi uhamba nobani nokuthi wasubmita kanjani kwi local church. Kube namademon azokuthobela. Kanti athobela ukuthi nawe uthobile phansi kwesandla esinamandla. Awuyeyi local church ukholelwa amandla akwi local church. Ngoba ungazibona usurvivor kanti usurvivor ngoba uyathandazela. Glory to Jesus. Phuma ube inkunzi edla yodwa. Ayazokudwengula. Uyobuya xebhuke. Niyangizwa bazalwane? Angithi uyakhumbula amadodana kaSkef ethe emademoni ngegama lika Jesu oshunyayelwa
uPaul. Athi amadimoni ningobani ke nina? Kukhona izinto ezikuhloniphayo ngoba uhlonipha local church. Kunama achievements owatholayo ngenxa yokuthi usubmithe kwi-local church. Buzu Absalom usazokhuluma ngaye. uAbsalom wantshontshwa bazalwane. A son yavukela uyise. Ikhompyutha noyise. Ushuthi mihambe ma passage if I can pastor this church. Niyangizwa bazalwane, mina bengingenza ngcono. Wagcinaphi? Hallelujah. Uma uzokwenza izinto bazalwane ezisezwini ezihambisana nentando kaNkuluNkulu, kuba sengathi nje uyabona uyisilinyana. Uthi nguclever kanje. Ngikwazi mina. Kuba isilinyana. Nginezambulo engaka. Ngiyasha. Niyangizwa bazalwane. Uyasha kodwa lwesithathu unjani? Uvuliwe. I-blessing yebandla ithi hamba. Ushumayele ngoba ileyo nto bazalwane ukuthi asakha abantu abazopholisha amabhenji la sisenkanjini kuhlohlwa inhlavu kuloma AK7. Niyangizwa bazalwane? Phuma uyadubula. Wo hallelujah. Kuzwakala ukuthi enanda imithi emkhulu ibheke phezulu. Ziyaduma eNew German, ziyaduma eNdunduma, ziyaduma. Kuyezwakala bazalwane. The sons and the daughters. Amen. And uma ubaba, you can feel inhliziyo yomntwana wakho. Umuzwa ukuthi uNkulunkulu umsebenzisa kangakanani. Ube nento yokuthi baba ngiyabonga. Baba ngiyabonga. And uma umzali bazalwane, uyajabula ukubona ingane yakho noma ingakudlula. Niyangizwa bazalwane? Ngoba angeke yaba ubaba kuwe. You are his father. Ubaba uma kuzoshumayela nje indodana yakhe la ebandleni, uhamba bazalwane ayozivalela njengoba esuke ezivalela ethandaza kuzoshumayela yena. Niyangizwa bazalwane? Yingakho noma ureportile njengoba wayesho indodana wethu ukuthi indlela uNkulunkulu angisebenzise ngayo emvuselelweni ngoba I phoned my dad ngamtshela wangithandazela and uhamba une confidence. Niyangizwa bazalwane? Kodwa uma ungaziwe ekhaya ukuthi uyephi azokudwengula amadimoni. La kuzophuma ama gifts. Niyangizwa bazalwane? Thina esingenawo kodwa sizibona kuwe ukuthi sisebenzile. Glory to Jesus. Oh hallelujah. Athabanyawo pulpit ufuna kube lakhe. Niyangizwa bazalwane? Kanti wena unalento yokuthi syllabus engiyinikeziwe. Uma kuyi lockdown uba nento yokuthi Nkosi yami isyllabus engiyinikeziwe. Bathi abantu bethi hayi abafundisi bafuna kuvulwa amabandla ngoba bafuna imali. Kodwa abasho ukuthi
kuvulwa ama malls ngoba kufunwa imali bathi sibonwa yini kanti akukho blessing ozoyithola emall niyangizwa bazalwane ayikho iblessing ozoyithola kaphi emall into ozoyithenga khona uzoyidla iphele noma ungaqhuba inqola ezu3 uma niyikhapula ibanjwe omunye enye ibanjwe omunye enye ibanjwe ingane kodwa nizokudla kwenza njani kuphele there's no blessing nesicathulo ozosigqoka niyangizwa bazalwane uhlala uthi ngoba ufuna abantu benze njani ba notice bazosinqoma isikhashana kodwa there's no blessing kodwa ukuba kwi-local church as a son and a daughter bukani bazalwane lo carpet awufakwanga yithina asimemezelanga kodwa bekusenhlizweni yami ngithi uyaza kubukeki lapha ya uthothi nabantwana njengoba bebhizi bevisualizer bayagwema ukuthi kuvele laphansi niyangizwa bazalwane ngilo ngithi kufanele umuntu athole isikhathi ayo kodwa abantwana abezinhliziyo yabazali abaqalazayo ngoba uma usukhulisile unabantu abayihlo niyangizwa bazalwane njengoba kunje asijabuli bazalwane sonke siyajabula sikhuluma isibusiso phezu kwesibusiso noma engayivezanga ukuthi mina wangafuna ukuthi simazi kodwa uThixo uyamazi ukwenza abazali bajabule babe proud kujabula izulu niyangizwa bazalwane ngoba uma uzelwe wakhuliswa kufanele uede ivelu ekhaya kungalokhu kubekwa indishi ikhongozela uphahla liyavuza nawe umqaqavula wensizwa ugijima nendishi uyobeka uhamba ngesidudla semoto siyabonga uThixo ngalezo zinto kodwa ekhaya bazalwane ekhaya nange ngizwe nje eminye imthandazo njengalothi baba nobe ngenakho mbusisi kodwa zasempesini kusasa uyemoli mntu lo wesifazane wayesezilandulele ethi angina lutho kusele nje inkeshezana ukuthi ngidle mina nomntwana wami senze njani sife abantu badlela ukuphila yena wayezodlela ukufa yathi inceke kaNkuluNkulu fear not yashaya ifiye ezomlahlekisela nento zakhe wa rebuke umoya wefiye ukuthi uma ugodla lokho ufinqa isandla wenza noNkulunkulu afinqa esakhe uma urelease wenza uNkulunkulu release lokho kusesandleni sakhe for when it's a principle bazalwane asikhulumi ngabantu aba-abuse izimfu beyigunda uboya niyangizwa bazalwane kodwa sisho according to the word uma umzalwane onganikeli kukhomba ukuthi unenkinga empilweni yakho
yokukholwa washaywa yizulu. Asitheli bazalwane isihlahla esashawa umphezulu. Qala ngami qala. Niyangizwa bazalwane? Lo mama wathatha irisk. Ngoba umkhonzi kaThixo umbekela iplangwe lokuthi come to God. Le faith hamba phezu kwale plangwe le faith wenze lokhu Thixo akushoyo uzohlangabeza izinto zakho. What was the last meal became the lasting meal. Izinto ezifuna ukufundiswa. Uma nje umzalwane onganikeli ukhubazekile washawa yi-stroke. Ngiyabonga abantwana bami ukuthi nishaye izandla. Nabangayishayi kodwa kunjalo. Amen. Isandla sinjani bazalwane? Asikwazi. Uma kuthiwa nje sokuyisikhathi sokunikela. Asingene ephaketheni. Kodwa uma kuthiwa uya emall uyothenga lesasicathulo sika 3000 ukhiphe yokugcina and awulali kuyovulwa nini emall. Usathane bazalwane iqili yisela uma enganikela unganikela uyakhuthuza. Akusizi nokuvutha kwakho kanti awubhalansile uzovutha kodwa ungabi natwa. Uma kwiTestament elidala bazalwane uMose waze wathi hayibo akumiwe manje umnikelo sewenele. Mumzalwane nje ongazi khiphi ishumi uyisela. Sele livuthayo. Sele likhuluma ngelwimi. Niyangizwa bazalwane? uNkulunkulu uthi ningiphangile. Ayi uyinkunzi malanga uphanga uJehova. When you are not a thief, you are a robber. Isela liyalinda azalale lo elifuna ukumtshontshela. Niyangizwa bazalwane? Licathame elithatha. Kodwa irobber ingena nje nesibhamu. Khiphani konke. Manje wena uyinkunzi malanga urobha uNkulunkulu ngoba kozela kalali. Yabo kulento ave kumnandi ukushumayela izwi ngoba noma umuntu elwa nawe usithole selwa noThixo. Ngoba we are not after your money, we are after your soul. Kodwa kunama benefits kunezinto ozirobha zona wena ngoba ungalenzi izwi. Muzi umuntu ethi awuyimali zethu. Ingakho vese uyikhulumela ngoba eyakho. Ayifuneki vese yakho kufuneka kabani ekaJehova. Ngoba uma uletha ishumi azinikelwa ziyangeniswa. Niyangizwa bazalwane? Ngoba usuku uzoreportela izulu ukuthi lokho onginikeze kona kufikile. Manje kunabantu bazalwane kunesimanga engisibonile. Hey uthando lokutshala ngisho
ngiqoba ugreen pepper inhlavu ngiyayikhipha, ibutternut inhlavu ngiyakhe, yonke into ngidiscover ukuthi yonke into uThixo ayidala ineseed bazalwane. And umhlabathi uready ukuthi utshala nini, it's up to you. Nokuthi utshalani, it's up to you. It's either you do it now or later. Manje problem yabantu badla yonke into udle neseed, uzotshalani? uNkulunkulu kunezinto kuza kwethembela izinto ezinkulu okufanele uthembeke kokuncane. Kuyezwakala bazalwane, uma uhluleka ukukhipha ishumi zika 10 rand ku 100 rand, uhluleka ukukhipha u10 rand, uNkulunkulu uma nginikeza u10 million uyokwazi ukhipha imillion? Awuyo admithwa. Amen. Soke bazalwane, umoya ingcwele uphepheza la ethanda khona. Amen. Sibonile bazalwane kakhulu ngisho ibandla lokuqala ukuthi babehlanganyela nsuku zonke local church. Sabona ukuthi local church, amen, yakhiwe abantu. It's not indlu, abantu abasendlini. And awusindiswa ngokuba kwi local church wamukela uJesu. Gezwakala bazalwane, kuze usindiswe uhlanganyele kwi local church, ngoba uma ukhonza kwi local church kanti awusindiswanga ufana nomuntu ogqoka imaternity kodwa engekho pregnant. Amen. Noma ungasiquntsula uthi ugqoka imaternity kodwa the fact remain akukho lutho. Ingakho kubalulekile ukuthi ungenwe bese uyangena, ngoba noma lingangcwaba ibandla 16 years sinaye umzalwane. Niyangizwa bazalwane? Kodwa utakwethu eyokwamukela nje uJesu lutho, uzoya esogweni kushunyayeliwe emngcwaneni kwakho onhlanhla abaphatha uhlelo. Ubaba washumayela wakufihla, kodwa sifihla umuntu obhadla ezansi. So ke uJesu uyamukelwa ube kwi local church, ngoba umunye ungambona ehlupha kanti inkinga wahlangana inomahlangana, ngoba uma uhlangene naye khona izinto ezisalayo, kusalimbiza. Glory to Jesus. Ungene eSamaria, abantu kade ubadojela uzokha amanzi ngezikhathi ezi-awkward, kodwa uye kubo ngoba ungenwe emoyeni uthi wozani nibone ongitshele konke. Ngabe ngakusiya na uMesiya? Uhlangene nomahlangana. Hallelujah. Nkosi yami, ibandla bazalwane, i-local church okufanele wenze sure ukuthi ungena kuyo. Akube i-local church la izwi likaNkulunkulu lishunyayelwa. Niyangizwa bazalwane? Futhi lifundiswa. Ngoba uTimothy chapter 2 Timothy chapter 3 verse 16 no verse 17 uyasho ukuthi amazwi kaNkulunkulu noma all scriptures aphefumulelwe uNkulunkulu alungele ukufundisa,
siyayizwa leyo nto bazalwane ngenxa yesikhathi ngeke salifunda. So ke uma uthandazela ilocal church, thandaza kodwa uNkulunkulu ukunikezile ingqondo, and more than lengqondo yebiology ubaba ukhulume ngama senses. Uyakwazi ukudiscern. Niyangizwa bazalwane ukuthi la alikho ijuba khona amagwababa. Niyangizwa bazalwane ngoba uma ukhonza emaguna kugcwele amagwababa. Amagwababa hey uzolwa izimpi uvikana namagwababa. Kodwa uma kwi-local church, oh hallelujah, okhonza kuyo kugijima amajuba. Glory to Jesus. Oh hallelujah, ngisho usuwedwa ulaphaya emsebenzini kwi-computer uze ukuthi nanti ijuba lingivakashela. Oh hallelujah, ngoba ukhonza kwi-local church. So ke i-local church akube i-local church okushunyayelwa izwi, okufundiswa izwi. Sesakhuluma last week ukuthi umpostoli Paul uthi noma ingelosi, niyangizwa bazalwane, noma yithi laba seshumayela elinye ivangeli esingalishuma lona, masibe ngabaqalekisiweyo. Niyangizwa bazalwane, awukwazi ukuthola later ulinyalelwe inguna phakade lakho kuphenjene noThixo. Lithi izwi singanezeli singanciphisi. Egcineni kuno amen. Akunezelwa akuncishiswa. Sihamba ngelibhaliweyo. Ngoba nezambulo fika uthi hayi mina ngiyempulelo siya ezweni lithini izwi. Ngoba phela masingahamba ngezambulo bazalwane asihlole nomoya. Niyangizwa bazalwane ukuthi bayibo umoya kaNkuluNkulu yini, ngoba baphumile omoya abaprofeti bamanga bachithiwe bazalwane. Ubusiseke kanti ubusiswa i-strange fire. Niyangizwa bazalwane umlilo abapristi abalevi kwakuthiwe bawugade ethempelini ungacishi imini nobusuku. Kanti niyangizwa bazalwane bathi bephuzile wacisha umlilo basebenzi basela owabo. Uma umuntu kamoya uyawazi ukuthi lo obaswa abantu uza ukuthi nje hey uyabona kune vibe, ngoba vese ufuna i-vibe ikhona but there's no God. Hallelujah. Izwi akube i-local church okushunyayela izwi okufundisa izwi. Hey, ngoba abaprofeti bazalwane wonke umuntu ame prophet of God. Niyangizwa? And leyo gift bazalwane iyona gift okufanele iqashelwe. Uthi uNkulunkulu bayothi ngithenge ngashongo. Fana nomuntu avesathi nje umoya ingcwele uthe uzukuthi hayi umoya wakhe amen. Iyona gift ukuthi uma i-operator kuthiwa abahlezi phansi abahlole. Singahambe sithi amen. Sithi amen umuntu kanti uvuka emfaneni. Niyangizwa bazalwane?
Sisize somandla. Sibe nama senses ubaba khulume ngayo. Uzwe ukuthi uxakeka abanye abayizwa lento kodwa wena uyayizwa. Kunephunga. Ngoba sifuna abazalwane umoya ingcwele aflowe. Kuyezwakala abazalwane umnikazi wenkonzo. Isikhathi sami sesiyaphela. Amen. Awukwazi ukuthi uhamba ngomoya kodwa uphambane nezwi. Umoya ulandela izwi, izwi landela umoya. Those are the twins. Hallelujah. Ibandla okufanele ukuthi ulithandazele ukuthi ube kulo ibandla la uKristu eyisenta yakho konke okwenziwayo. Niyangizwa abazalwane? Shunyayela uKristu naye bethelo. Yonke into it's about Christ. Uyathi umyeni wami yonke imbhalo ishumayela ngoKristu. Athi noma ufunda iTestament elidala ungahambi ibanga elide ungahlangananga noKristu. uKristu foundation isekelo sebandla. Oh hallelujah. uKristu bazalwane okungaye. Oh hallelujah. Ngoba kwezinye indawo uKristu umthole emncane kodwa abantu abathize benjani bebakhulu. Ngakho ehlala umyeni nami ethi wemngami ethi uyabo umushumayela izwi yonke into athi ubaba wangitraina wayethi Victor mntanami wayembiza ngoVicky. Vicky mntanami shumayela izwi kuze nabakuhlaselayo bayithole sebehlasela uNkulunkulu bengaqondile. Hallelujah. Kristu bazalwane kwi-local church angacompromisewa abe center of attraction. Yingakho bazalwane sithe where Jesus reigns as a kingdom, as a king of kings. Yezwakala bazalwane uKristu uyu umnikazi webandla. Glory to Jesus. Oh athi uMapostle Paul mina sigqila. Inye bazalwane enye yezinto eyangenze ngimbonga uThixo ngingedwa ngithi baba ngiyabonga. Ngiyabonga. Ungipha umyeni owesaba uNkulunkulu othi anginciphe mina kuvele yena. Athi mngami noma into ibukeka inhle kangakanani ethi uma ingeze umveza uKristu. Niyangizwa abazalwane? Nami ngize ngifise bazalwane lempilo babahlaba izwi uyasebenza ngisho egcekeni ufake abantu bahlali bethi nje asimtholi ubaba imene uhlale efaka ama earphones uyadla. Niyangizwa abazalwane? Sise restaurant aw useyangishumayeza. Amen. Sivuka nje ekseni singakehli ngisho embhedeni. Mngami uyazi uThixo wambule. It's about God. Amen. And nami ngisafe bazalwane ukuthi uJesu abe unumber 1 ngibe unumber 2. Ngoba once ngawu number 1 ngisenkingeni. Hallelujah. So ke uJesu akabe isenter yakho konke okwenziwayo. Amen. Singinikeza nje umqondo
ukuthi uyazi into oyifunayo. Number 3, akube libandla bazalwane elikhuthalele into ye fellowship, discipleship. Amen. Kube izinto ezikhuthalelwayo, ubunye nokuhlanganyela kwebandla. Amen. So ke uma usukhulisa ingane kunezinto oyaye ube nento yokuthi mina ngizikhiphele kusibanibani. Usibanibani uyena ozokwenza lento ebengingayenza noma ngingekho. Ayikho into emnandi njengokuthi uthubuka abantwana bakho uzibone wena emntwaneni. Niyangizwa bazalwane? So ke asibe yibandla elithandanayo, elihlanganyelayo ezintweni zonke. Niyangizwa bazalwane? Singabi ama strangers komunye nomunye. Noma uphuma awubingelele lo muntu ongamjwayele. Umnake. Sidume ngothando bazalwane. Noma thina asiphumelelanga ukuyaphi, wazi kahle ungumzali ukuthi ngoba kuyosibanibani ngiyile. Bamele ibandla, bamele local church and awunalo uvalo. You know ukuthi bazolimela kahle ibandla. And nalo obekiwe kuye athi ay noma abazali bengaphumelelanga kodwa bebekhona ngosibanibani. Sithandane bazalwane, sicwaselanani. Sizohlala inguna phakade ndawonye. Umfowenu lo ozalwa naye, angithi uyambekezelela. Umbekezelela ededlela, kodwa umbekezelela uzomlahlaphi. Igazi lakho ligijima kuye. How much more igazi lika Jesu? Ngoba kuyena mfowenu wangempela, yilo osindiswe kanye naye, ngoba nizochitha inguna phakade naye. Aswathanda ama families, siwanakekele bazalwane, sibonakalisa uKristu ngisho kwabangasindiswanga. Kodwa uma ukwazi ukubekezelela idakwa zakini, why ungambekezeleli umzalwane wakho? uNkulunkulu nje asisize bazalwane, umuzwe umbone uhleze eduze kwakho uthi hey usibanibani indlela ayona akekho right. Uthi omunye umzalwane ngeke ngiyikhohlwe, uthi kunomzalwane owasindiswa wamshisekela uNkulunkulu. Uthi sambona singasamboni enkonzweni, sibaqala ukukhuluma abazalwane. Uthi lo baba kwaba nento ukuthi ake ngimhambele. Uthi ngathi uma ngilokhuza ngihambe ngibuza ukuthi uhlalaphi, uthi ngoba ngangazi asike simehlise lapho, uthi ngoba wayengalove enkonzweni. Uthi so ngaba nomqondo ukuthi uhlala ngapha noma ngazi la ehlala khona. Singazinika isikhathi ngahamba ngayombheka. Uthi hawu bangikhombisa ukuthi nanki kodwa sekunensukwana singamboni. Uthi ngangena, uthi sivalo asivaliwe. Uthi uma ngingena uthi nje sekusela umndondo. Uthi uyiskeleton. Uthi ngathi hawu mzalwane wami kwenze njani? Wathi sekuphela izinsuku ngiyagula, anginako kokudla. Niyangizwa abazalwane? Uthi kwadingeka ngiphume ngihambe ngiyomcoshela. Uthi ngathola isifundo ukuthi ungake mehluleli umuntu, qala ucheke isimo sakhe. Hallelujah. So ke ilonto bazalwane siyithandazela ebandleni. uThabisa noSinqo, our biological kids, they are twins. Ngeke ungene phakathi kwabo, ngeke ubahlukanise. They are best friends of each other. So sinobaba into esihlale
siyibonga sithi uyazi lento ivela kancane kuma families. So ke nasenganeni zethu zakamoya si release loyo moya. Wena osukhona enkonzweni uthandiwe, thanda abanye. Ngiyangizwa bazalwane, sithandele abanye. Take care of your siblings. Ngiyangizwa bazalwane, ushaya ungathi omunye ungcono kunawe. Sibanga ukuya phansi. Ngiyangizwa bazalwane, sibanga ukuya phansi. Thina sinobaba sifuna sazi ukuthi we love you. Noma sikaze hlambe sikutshele kanje but we love you. Ingane ekhaya azifani. Khona ingane ukuthi uma eqhamuka umzali zisondele kodwa khona ingane uyayibona ezihlehlayo. I-character yengane ayifani. Ngenzeka ukuthi mntanami asikaze sixhawule, asikaze sikhakhe. Kodwa sifuna ube neshow yothando lwethu. Hallelujah. Sifuna ube neshow yothando lwethu. Amen. So ke sicela sithandaneni ebandleni. I-local church is a home. Umuntu noma ushayekile noma kana family, kodwa athi nginayo ifamily. Niyangizwa bazalwane, nginayo ini ifamily. Sino baba, we are very strong bazalwane ukuvimba umuntu isono. Niyangizwa bazalwane, siyalwa naso. I-holiness siyayishumayela. Siyishumayela usathana umuzwe encimfa, kodwa siyayishumayela. Ngoba ongengcwele angeyibone ini inkosi. So we cannot compromise izwi likaNkulunkulu. Uma ngikutshela into engesiyo angikuthandi. Kodwa uma ngikuthanda ngizokutshela iqiniso. Uhline. Kodwa uhline ujokole kodwa iqiniso hey bazalana alivotelo. Uphuma ushikila. Uphebeza. Kodwa iqiniso lilokhulumile. Even after 5 years, lokhu likujamele ukuthi ngiqiniso. Uyobuya uze kulo likulindile alishintshe imbala. So ke ngenxa yakho sikutshele lento oyifunayo oyithandayo, sizokutshela into okudingeka uyizwe. Ubungcwele even ngo-2021 niyangizwa bazalwane, siphila ubungcwele. Intombi ihlala ngentombi. Ngeke bazalwane kume la abantu abalokhu behlisa ozipho bebenyusa babehlise bebenyuse ngoba waza amavesi. Umoya oyingcwele umnikazi wemandla akajikeleze ngendlela athanda ngayo. Siyoma kulo. Niyangizwa bazalwane, sithi akudeyithwa. Uyathandaza ngopartner. Asinazo nje intombi ezizoba imoto i-test drive we. Hallelujah. Sifuna intombi okuzothi umfana esekuvalele khoneni uthi my brother uyiwe enkosini. Awuvese nje ungiphozomele kuyiwe enkosini. Call him to order, into order. Nalo siso lokho ekuphathela ikhaftini
efuna ukukuprovela ukuthi uyokunakekela kangakanani. Baleka ufeleba. Hallelujah. Inyamazane iyabaleka bazalwane, ibalekela ibhubesi. Kodwa lena ezilethe ebhubesini, ibhubesi lingayisaba ukuthi inyamazane ngempela. Futhi uma ulokhu nje uzinakisa no my brother, awazi uzifaka isicefe. Ngoba umuntu wesilisa, he's a hunter by nature. Uzizwa indoda emadodeni uma eyozingela, abuye edatshukelwe, esikwa ameva opha, eyihudula inyamazane. Lena ezilethayo kuyiyona ejaha yena. Inyamazane ngempela. Hallelujah. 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 Oh Jesus. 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 You are the king of this house. You are the Lord of his house. Nguwohleze esihlalweni. Uyabusa. Busa somandla, busa. Move as you like and like as you move. Bonke uJehova mphefumulo wami. Bonke phakathi kwami ulibonke igama lakhe lingcwele. Bonke uJehova mphefumulo wami ungakhohlwa impatho yakhe enhle. Yena ethethelela zonke izono zakho. Aphilise zonke izifo zakho. Akhululwe lo mphefumulo wakho ebhutshisweni. Thank you, Father, for your word. Amehlo avuleka. Siyakhuthazeka, siyaqonda. Siya understand izinto Nkosi yami ezifihliwe. Ziyambulwa kithi kulesikhathi esiphithizelayo se deception Thixo namadlonke. Amavangeli angesuwa amavangeli. Nkulunkulu namadlonke siyabonga. Asiphinde sishaye izandla simdumise. Iba nesinqumo ngaphakathi enhlizweni yakho of renewing ivow yokuthi ngizohlala endlini kaJehova kuze bese kupheleni kwensuku zami. Hallelujah to Jesus. Umoya ngcwele akuzwe uyisho lonto.